le message ke ile omubi angayifuni ukuthi abantu bayithole, akafuni nakancane ukuthi abantu ibareach le message, ngoba wathi uma ngabe lahlelwa la emhlabeni uSathane wayelahlelwe hayi ukuthi azobusa phezulu kwabantu, kodwa wayelahlelwe ukuthi athi mayise la emhlabeni abantu baqhubeke babuse phezulu kwakhe. Kodwa ke welcome once again kwiKota 2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabangu. Sibonge siphinde sahlangana futhi sokhuluma nje indaba ezimnandi namhlanje. Indaba nje ithinta umuntu kanye noNkulunkulu, akukho kunye. Ngibonga nje ukuthi uphinde futhi watshona ini kuzozwa imessage namhlanje. uNkulunkulu emuhle akubusise. Ngiyakholwa ukuthi neya namhlanje futhi imessage izokubusisa nawe ngokukholwa nje kuNkulunkulu kuphela. Sibonga ngama subscribers, ngama comments. Ngimcele nje futhi ukuthi niqhubeke nje nilokhu nikhomenta nelike, kuyakhuthaza. Kuningi nesikufundayo ama comments enu mangabe swafunda nathi khona esikufundayo kuona. So nje sonke nje siyafundisana. But ke namhlanje ke sibheke la kuMatthew ku chapter 4 verse 23 la indaba yethi khona, indaba ingombuso kaNkulunkulu. Ithi lelizwi lana kimi, and Jesus went about all Galilee, teaching in their synagogues, preaching the gospel of the kingdom. Engathi ungayi-underline le ethi preaching the gospel of the kingdom, and healing all kinds of sickness and all kinds of disease among the people. Kanti mangabe nje ngifunda ngesizulu ithi uJesu walahamba lonke laseGalile efundisa emasinagogeni abo, eshumayela ivangeli lombuso. Esikuthola nje la ukuthi uJesu wayefundisa, that's number 1, futhi wayephinda shumayele ivangeli lombuso. Wayelahamba lonke ke iGalilee lonke walahamba, ngoba kwakungamelanga kube nomuntu ozosala ngesikhathi sakhe. Kwangamelanga kube nomuntu oyothi angizwanga kulaba ayabe ngesikhathi esesenyameni, kulaba ethunywe kubona ngesikhathi esahamba enyameni. That's why wayelahamba lonke iGalilee engena emasinagogeni. Amasinagoge indawo lapha abantu ababehlangana khona ukuzokhonza uNkulunkulu. Bebehlangana nje uNkulunkulu kulezo indawo. So ngaleso sikhathi beyibizwa ngamasinagoge. Today abantu bahlangana emasontweni, singasho sithi wona amasinagogu ethu esikhathi sanamhlanje. So uhamba ke lithi iBhayibheli iGalilee lonke. Shuthi wayengena kunoma ngabe yiliphi isinagoge, kodwa yena ayekuphethe kwakuyimessage yombuso, wayephethe ivangeli lombuso. Akukho kunye, wayefundisa aphinda shumayela ivangeli lombuso. Kune reason ke la ukuthi why uJesu kubhaliwe futhi ukuthi why uJesu wayeshumayela ivangeli lombuso. It shows ukuthi even nangaleso sikhathi belikhona elinye ivangeli, njengoba namhlanje nje emaningi futhi amavangeli, kodwa uJesu wayezele ivangeli lombuso, umbuso kaNkulunkulu. Njengoba nje aphinda asho futhi athi abantu mabaphenduke ngoba umbuso wezulu ususondele. Wayezoshumayela lelo vangeli lombuso. Wonke lamanye amavangeli ayekhona, inkosi yethu ngesikhathi sesenyameni sahamba emhlabeni ayizange ibe nesikhathi sokuthi iwa entertain wonke lawo mavangeli, yona ayishumayela ivangeli lombuso. Endeke kwathi mangabe lokho lishumayela leli vangeli lombuso bezwe abantu ababekhona ngaleso sikhathi, and wase yabaphilisa bonke laba babegula kuzona zonke izifo zabo, bonke baphiliswa. Now the question is, ikuphi lokho ayekushilo okwenza ukuthi abantu bathi uma ngabe sebezwile babe willing ukuthi yazini, hayi asiphiliswe, siyakudinga ukuthi siphile kuzona zonke izifo zethu. Omunye nomunye wayenokufa kwakhe, lithi iBhayibheli wabaphilisa bonke. Emveni kokuba efundisile waphinde futhi ashumayele kuini leli vangeli lombuso. It means leli vangeli lombuso linendaba abaningi abangakayipick up, abaningi abangakayitholi indaba yeleli vangeli lombuso. That's why kwezinye indawo uzothola ukuthi liyashunyelwa lona ivangeli. Bakhona abantu kwemasontweni noma kumasinagoga ngalesikhathi samanje kushunyelwa lona leli vangeli,
kodwa abantu abaphiliswa kwizifo zonke. Why bangaphiliswa abantu kwizifo zonke? I-reason nje iyodwa ukuthi ingoba ivangeli lombuso asilishumayeli ngokuphelele. But ake sithole ukuthi okunye kwakho uJesu ayekhuluma ngaleso sikhathi leso njengoba eshumayela ivangeli lombuso ukuthi kuphi lokho kwenza abantu ukuthi masebezwile babe willing nokuthi sifuna ukuphiliswa and futhi wabaphilisa bonke. Ake sibuyele emuva encwadini kaGenesis ngoba yonke into inesiqalo sayo. Along the way omubi wangena wamosha into uNkulunkulu ayeqalile futhi eyayinhle, kodwa omubi wangena wayimosha. Ithema isimoshekile-ke kwaba ne-disorder njengoba namhlanje nje ikhona i-disorder kuzona zonke iy'ndawo. Ithi-ke lana kuGenesis chapter 1 kunendaba la kuverse 26. Then God said, kusho uNkulunkulu la, then God said, let us make man in our image. Ngempela futhi wamdala umuntu nge-image yakhe, waba ngumfanekiso kaNkulunkulu. According to our likeness, waba umuntu ngumfanekiso wabo ngempela futhi uma ngabe semdalile. But lana wayesakhuluma lithi-ke let them have dominion over the fish of the sea. Lithi abantu babuse phezu kwazo zonke inhlanzi zasolwandle. Abantu babedalelwe ukuthi njengoba nje uNkulunkulu, ukhumbula uNkulunkulu malithi iBhayibheli simfuze, uNkulunkulu uyabusa. Okusho ukuthi nathi wayefuna uNkulunkulu ukuthi mase siphila la emhlabeni bese siyabusa. Sibuse phezulu kweinhlanzi zonke zasomanzini, over the birds of the air, kwinyoni zonke ezindize emoyeni, and over the cattle na kwinkomo zonke, over all the earth. Engathi singa underline nje lawo mazwi iwona engizongena kakhulu kuona. Over all the earth, kumhlaba wonke, umuntu abuse kumhlaba wonke. Thina uNkulunkulu nje wathi uma ngabe edala umuntu emenza abe umfanekiso wakhe, ukuthi futhi umuntu afuze uNkulunkulu kwakufanele abuse naphezulu komhlaba wonke. Iyona inhloso kaNkulunkulu leyo. And over every creeping thing that creeps on the earth, nakho konke okunye okunabuzelayo okuhamba kuphi la emhlabeni. Kodwa nje umuntu uNkulunkulu wayemdalele ini? Ukuthi makazobusa. Uma ke seshumayela leli ivangeli lombuso uJesu Kristu, njengoba lithi izwi nje wayehamba amasinagoge eshumayela ivangeli lombuso, wayebazisa abantu ukuthi nina njengoba ningabantu nidalwe nguNkulunkulu. Uthe uma ngabe nidala uNkulunkulu wanidalela ukuthi nina abantu manifika la emhlabeni nibuse, ngoba leli ivangeli lombuso kaNkulunkulu. Wathi abantu mabeza la emhlabeni kufanele ukuthi babe njani? Babuse phezu kwakho konke, phezu komhlaba wonke. Shuthi kuyona yonke into nje ekhona emhlabeni. Kodwa ke kwathi uma ngabe sekufika isitha namanga, umuntu wadla esihlahleni lesa adla kusona, and balithi iBhayibheli wadla esihlahleni leso wathiwa makangadle kuso, ngempela futhi kwakuyisihlahla. Hayi lento lena ama-interpretations asekhona namhlanje uzwe kuthiwa isihlahla kwakuwumuntu wesimame whatever. No, kwakuyisihlahla okwangempela. That's why lithi iBhayibheli kwathiwa makangadli kulesa sihlahla. And wathi umuntu mangabe sedlileke kuleso sihlahla leso ke yaqala i-disorder. Ithema isingenile i-disorder, umuntu waphelelwa ukubusa. Uthe umuntu mayesephelelwe ukubusa waseyabuswa umuntu, ngoba umuntu ongeke abuse uzobuswa. So manje uJesu uza nje ushumayela ivangeli lombuso, inhloso yakhe ukuthi abantu bangabuswa kodwa abantu babuse. Kodwa ibapha abazobuswa, abazobusa yilaba bazozwa ivangeli lombuso. Ibona-ke ukuthi kufanele uma ngabe bela emhlabeni babuse. Kodwa laba abangeke balamukele ivangeli lombuso ibona-ke abazobuswa. Sithola kuphi le ndaba le? Sithola uma ngabe uJesu esebaphelisa abantu ukuthi khona ipart ayi-unlock kulaba abantu laba ebashumayeza ivangeli lombuso. And wathi uma ngabe se-unlockile leyo part leyo, wakwazi ukuthi manje aba-rich abaphilise bakwazi ukuphiliswa bonke. Okunye nje kwakho ayekukhuluma la uma ngiyithola mina kule ncwadi,
okusobala ukuthi wayebatshela abantu ukuthi nina njengoba nize nje emhlabeni nizobusa phezukwa konke nibuse nasemhlabeni wonke. Kushuthi nizobusa even naphezulu kwezifo. That's number 1. Izifo akumelanga zibuse phezulu kwabantu. Abantu akumele babuse phezulu kwezifo. Ngenza nje example nje oshukela. Abantu uzozwa uma ngabe besho bethi baphethwe izifo ezifana noshukela, abanye baphethwe izifo ezifana no cancer, abanye baphethwe izifo ezifana no HIV, khona manje nje bekukhona corona namanje sasekhona. Ziningi izifo ngayibala ngiyibalile, wena TB, wena ukuphathwa ikhanda, wena ukuphathwa isisu, wena ama-ulcer. Konke nje okuyisifo okukhona, ezinye zakhona ziyalapheka, ezinye zakhona ayilapheki, ezinye zakhona ziyamaintainwa nje ukuthi zingasheshe zikubulale. Kusho kufanele ulokhudla lamaphilisi ukwazi ukuyimaintaina. Uma ungakuyibhekisise zonke lezi zifo lezi sezithe mayifika emhlabeni zafike zabusa phezulu kwabantu. Sibuswa izifo namhlanje. Wayisibuswa izifo ingenxa yokuthi salahlekelwa ivangeli leqiniso okuyivangeli lombuso. Leli uJesu ayelishumayela, wayishumayela ivangeli lombuso ukuthi nina anibuswa izifo nganoma ngabe iziphi eyilaphekayo ngisho noma ngaba yilapheki. Anibuswa even nanamadimoni, akunamadimoni okufanele anibuse. Nina la emhlabeni nizobusa phezulu kwakho konke. Le message ke ile omubi angayifuni ukuthi abantu bayithole. Akafuni nakancane ukuthi abantu ibaritshe le message, ngoba wathi uma ngabe lahlelwa la emhlabeni uSathane wayelahlelwe hayi ukuthi azobusa phezulu kwabantu, kodwa wayelahlelwe ukuthi athi mayise la emhlabeni abantu baqhubeke babuse phezulu kwakhe. Kodwa ke ngenxa yokuthi umuntu wavumela isono, wavumela ukukhohliswa omubi, till today abantu basavumela ukukhohliswa ngomubi. That's why bebuswa even nana izifo. That's why bebuswa izona zonke lezi zinto, ngoba bayamvumela lo mubi ukuthi alokho eqhubeka ebakhohlisa. Abanye they've gone as far as baze basho bathi nje ushukela wami lo. Abanye bathi ukugula kwami okuthile lokhu sebakwamukela lokugula bakwenza ngempela kwaba ngokwabo, and bathema sebekwenzile kwaba ngokwabo lokugula ke sekubusa phezulu kwabantu, ngoba manje sekuyabacontrol abantu ukuthi ngesikhathi esithile phuza amaphilisi athile, ngesikhathi esithile phuza amaphilisi athile. Konke lokho amanga esitha, thina sazela ukuzobusa phezulu kwezifo zonke naphezulu kwaso isitha. Kodwa isitha asifuni thina silazi leli qiniso, asifuni ukuthi thina sibuse phezulu kwakhe. Kahle kahle nje thina singaphezulu kwesitha nezifo zakhe namadimoni onke. Kodwa manje omubi uyayivimba yonke lento le, futhi useyivimbe yazi yangenelela ngisho nasemasontweni. Emasontweni amaningi sebeze bamkela nje ukuthi izifo it's fine, abantu banokugula kwabo kwamkelekile nje. And uyamangala ngoba kulamasonto lawo futhi kushunyayelwa lona ivangeli lombuso, kodwa futhi indaba yasembusweni abayi-understand. And then bese kubuya iquestion yokuthi bathunywe ngempela yini noma bathunywanga, ngoba abathunywe ngempela bazoyi-address indaba yasembusweni, bazoshumayela ivangeli lombuso. That's why uJesu wayishumayela nje ivangeli lombuso, etshela abantu ngani ngombuso. Lo mbuso uzothi thina siyabusa phezulu kokugula konke, meaning isinamandla okukutshela ukugula ukuthi akunamandla emzimbeni wami. Endeke thina ke futhi uJesu wathi uma ngabe fika wasipha even negama elingaphezulu kwamagama onke. Ngesikhathi esahamba enyameni wayenza umsebenzi yena, kodwa futhi efundisa ukuthi leli gama leli lonivikela nonqoba ngalo kukhona konke igama elithi Jesu. And ngempela ke thina ke sinikezwe lelo gama, aveli namandla leli gama. Igama lasembusweni iweapon le yasembusweni. La emhlabeni akhona ama-weapon, ibhamu, wena amabhomu, zonke izinto ezikhona. But uma ngabe sekuziwa ke manje kwezikwamoya, thina sinesibhamu edlula zonke ibhamu, sinamabhomu adlula wonke amabhomu. Omubi akanamandla phezulu kwegama elithi Jesu Kristu. Uma nje uthi ngegama lika Jesu urebuke omubi, urebuke isifo,
Phinde futhi thina saze saphiwa even nezwi elithi ngemivimbo kaJesu Kristu saphiliswa. Wonke lawo mazwi lawo awasembusweni, awabantwana aba-understand ukuthi basembusweni. Once ubasembusweni uyawakholwa lamazwi, and uma wakholwa lamazwi bese uyawapractice, uwakhulume lamazwi, uwaconfesse lamazwi. The more waconfessa lamazwi kuyaqala ukubusa ke manje emntwini, kuyabuya ukubusa emntwini, and isifo ke manje sena chance akukho esingakwenza, kufanele ukuthi sibaleke sisuke emntwini ngoba umuntu useyabusa. That's why uJesu wakwazi nje ukuthi bonke laba bantu emveni kokube selishumayela ivangeli lombuso wakwazi ukuthi aphinde abaphilise, wabaphilisa bonke ngoba bezwa ukuthi kahle kahle bona bangababusi ababuswa izinto. And sibizelwe ukuthi sizobusa phezu kwayo yonke into, phezu komhlaba. Njengoba nje ithi iBhayibheli ukubusa phezu komhlaba wonke, kusho ukuthi konke nje okula emhlabeni thina kufanele singabe sifuza uNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu ubusa vele phezu komhlaba. Nathi kufanele simfuze, sifane naye, sibuse, singabuswa izifo. Mhlawumbe yengithi nje ukuyinweba ngamabomu lendaba. Uyakhumbula ngesikhathi uJesu kuMatthew ku chapter 6 uJesu yakhuluma lapha, nokhuluma indaba yokuthi ningakhathazeki ngokuthi nizogqokani, nizodlani, yonke leyo nto leyo. Elocation nje ethi ningakhathazeki, uze wenza nane example. Uthi nje bheka inyoni, ukuthi inyoni azilimi, inyoni azivuni, inyoni azibekeleli lapha yana kumabhanzi yini kuyinqolobane, azibekeleli inyoni, kodwa zidla malanga wonke. Aphinde futhi enzi example athi bheka nje utshani, ukuthi utshani into ekhona namhlanje kusasa futhi yobe sishile engasekho. Uthi kodwa ngendlela ekwazi ukugqoka ngakhona utshani bukwazi ukugqoka bube buhle. Uthi uNkulunkulu uyakwazi ukugqokisa bube buhle buze budlule even noSolomoni owaye-rich ngendlela utshani engikwazi mina nguNkulunkulu ukuthi ngibugqokise ngakhona, budlula even ngendlela uSolomoni ayegqoka ngakhona. Konke lokho kungamazwi asenza si-understand ukuthi thina kumelanga sibe worried, uthi uNkulunkulu ningakhathazeki ngalutho, ningabi na worry ngalutho, nikhululeke ngakho konke lokho ngoba yena ukhona uBaba and yena uyena ozosibheka kukhona konke. Uma ungakubhekisise kahle thina siyabuswa instead of bekumele sibuswa size sibuswe even nana ukudla, sibuswe size sibuswe even nana ukugqoka. Ziningi nje izinto ezisibusayo, sibuswa even nana izimpahla. Abantu abaningi babuswa ama-label ezimpahla. Abantu impahla bekumele ngabe sibusa phezulu kwazo. Lezi impahla lezi zithema zikhandwa beyimanufacture lapha abayimanufacture ngakhona, bazipha ama-brand, bazipha amagama ukuthi le mpahla le iyigama elithile, le mpahla le iyigama elithile, le mpahla le nama ngabe uyigqokile uzizwe nawe engazathi unesithunzi esithile. Uma ungakubhekisise kahle konke lokho ubuhlakani bala ezweni, ubuhlakani ngathini isystem yala ezweni eqhamuka mubi ukuthi wena ke ongenayo impahla yegama elithile uzifile inferior, umncane, bese kuthi lonona lezi impahla zamagama athile azizwe ngcono kunabanye. Konke lokho akusikhona kwasembusweni ngoba manje the minute manje lamagama empahla ekwenza wena uzibone ungcono, ongenalo leli gama hlukumezeka benewari. It is because manje sekuyabonisa ukuthi sibuswa even na amagama ezimpahla. Ngithe nje ngiyayinweba ngamabomu lendaba, ngiyithi nje kancane uzubona ukuthi sibuswa izinto lezi zinto enganakekile, izinto nje ongayithatha kancane ukuthi awu bekuyigama nje le impahla nami ngiyayithanda. There's nothing wrong ukugqoka kahle, ningangizwa kabi. There's nothing wrong ukugqoka kahle, but akumelanga lezo impahla zikubuse lokho ukuthi uma ngabe ungayigqokanga ungazifili uright. Akumelanga ukuthi uma ungenazo futhi uzizwe ngazathi wena usuya umuntu. Konke lokho akusikhona kwasembusweni. That's why uJesu weza wazoshumayela ivangeli lasembusweni. Ivangeli lasembusweni lithi ungakhathazeki ngalutho, lithi khululeka ngakho konke. Lokhu uNkulunkulu akuphe khona kulungile futhi kuhle. Siyakubonga kuNkulunkulu nje, sibonga konke. Ubonge
ukudla okudlile ngalelo la ungazuza ulinda ukudla okuthile ubonge nje ukuthi baba ngibonga lokhu ukudla ongidlile namhlanje. Yabona nje abantu abaphila embusweni aba-understand ivangeli lombuso abana worry nalutho abakhathazeki ngalutho, kodwa abantu abangayi-understandanga indaba yevangeli lombuso baphila nge-worry each and every time. Kuningi engingakuveza okukhona okwenzakalayo la emhlabeni okuyizinto ezisibusayo, size sibuswa even nana imoto esizidrivayo sifuna amagama athile. Mangaba udrive imoto yegama elithile awuzizwa kahle. Yazi why igcina lento isiyakubusa manje, kanti wena bekufanele uzobusa phekwalawo magama. Bekufanele nje ukuthi noma ungadrive yiphi imoto uzizwe uhappy and comfortable, kodwa kunabantu abangeke baze bayidrive imoto ezithile ngoba manje istandard sabo silapha ya. Yayibona yonke lento akusiyona yasembusweni. Embusweni nje uyakhululeka uwarishwa ngalutho, noma ungathola yiphi imoto uvela udrive nje awunankinga, wena ujabulela ukuthi ngihambile ngaya la ngifuna ukuya khona ngaphinde ngabuya. Kodwa manje mawungekho embusweni uwarishwa even nana nemoto oyigibelayo ufuna igama elithile, kushuthi leli gama seliyakubusa, kushuthi lezi imoto sezasibusa, sibuswa size sibuswa even izo zonke izinto ne-education. Uma ungakubhekisise kahle ngithe nje ngiyayinweba ngamabomu ngoba kwathiwa sizobusa kumhlaba wonke, kodwa uma ungakubhekisisa i-education esiyinikwe ezikoleni abanye bathema sebeyithole kahle yavele yababusa. La kumele ngabe sithi ibona aba-understanda kangcono, kodwa manje sekuyi-education isiyababusa. Ibabusa kanjani? Bayibona bengcono kunabanye. Laba abangenayo leyo education nabo bayifuna ngoba baziboni bengcono, bafuna lokhuya lo yanaye anakho. Uyabona ukuthi kugcina kuba ne-competition emhlabeni, sigcina siyakompita, gcina omunye uba ngcono kunomunye. uJesu wathi mayeze emhlabeni wayezoshumayela ivangeli lombuso, wayezoyisusa yonke lento le eletha nali ivangeli lombuso elithi nje uma ngabe usembusweni kaNkuluNkulu yena eliseka ngalokho nakho futhi ube happy umbonga uNkulunkulu because yena will take care of you every day. Uzokwazi ukugqoka, uzokwazi ukudla, uzokwazi ukusuka from point A to point B uma ngabe usembusweni wakhe. Ingakho ayehamba eshumayela ivangeli. Angeke ngikhuluma okuningi la today, but nje yilokho nje bengithi angikuveze ikakhulukazi today engifuna ukuthi kuvele kakhulu. Abantu mabangabuswa ukugula nganoma ngabe ikuphi noma ngabe isiphi isifo. Thina sanikwa igama elingaphezulu kwamagama onke, igama elithi Jesu Kristu. Ngemivimbo kaJesu Kristu saphiliswa. Owasembusweni umntwana akakuvumeli ukugula kuyena because thina siyabusa phekwezifo. Shuthi isifo nyasitshela ungene ngorong la ukhona. La ukhona umzimba wami engunikezwe uNkulunkulu, njengoba ngunikwe uNkulunkulu I'm charge ukuthi kuzophila bani kulomzimba. Mangabe ngithi ngifuna kuphila umoya kaNkulunkulu kuzophila umoya kaNkulunkulu kulomzimba. Mangabe ngithi isifo asihambe, isifo sizohamba. That's why uNkulunkulu wasinikeza ilungelo lokukhetha, ichoice yokuthi siyikhethele. Wayengakhanda ama-robot, wayekhanda abantu abanelogic abacabangayo abahlakaniphile, wathi nje bazozikhethela. Uma ngabe wena uyikhethela ukuthi ufuna ukuphila nesifo emzimbeni wakho, then sizokubusa leso sifo, wena uzobe uyikhethele. Kodwa uma ngabe kuukuthi wena ukhetha ukusixosha, sizohamba. Asina choice ngoba vele wena ungwasembusweni. So siphile embusweni sila emhlabeni. Before siyophila ngale kuyingona phakade, sibusa la emhlabeni. That's why lithi iBhayibheli babuse kumhlaba wonke, njengoba nje selifundile. And wathi uma ngabe eseyikhulumile lento uJesu Kristu kulaba eseyivezile, angeke angikhulumi konke la uJesu akukhuluma kubona. Bathi uma ngabe sebe understandile kwabalula nokuthi abaphilise, baba willing ukuthi bafuna ukuphiliswa. My question today ukuthi wena are you willing now ukuthi uphile impilo yasembusweni la wena ubusa khona ngegama lika Jesu Kristu oyinkosi yasembusweni, then thina sibe ngamakhosana ngaphansi kaJesu Kristu, sibuse kuyo yonke into ekhona emhlabeni. Singabuswa ukudla, singabuswa izimpahla, singabuswa ukugula, singabuswa izimoto, singabuswa imali, singabuswa ilutho, kodwa sibuswe inkosi yasembusweni ogama layo liuJesu Kristu. Are you willing ukuthi ubuswe inkosi, ungabuswa izinto zasemhlabeni? Uma ngabe ukuthi you are willing, you can take charge kukuwena
ichoice yakho ukuthi uthi mina ngingwasembusweni, yimina okufanele ngibuse, ngadalelwa ukuzobusa la. uJesu phela mayeze emhlabeni wayezorestore konke okonakala okwenziwa isitha, simosha isitha. Weza uJesu azorestore umuntu, embuyisela ekuthenini makafane noNkulunkulu, amfuze, abuse. Namhlanje kufanele sibe njalo mase kuJesu Kristu, sifane naye, simfuze, sibuse phezu kwazo zonke izinto. Abanye namhlanje babuswa zinyoka, abanye babuswa izo zonke izinto obekungamelanga ngabe ziyasibusa. Ngizothi mina nje woza kuJesu Kristu, zikhona indaba la ezimnandi ezingakukhulula. That's why wathi uJesu abantu mase belitholile leli qiniso bayokhululeka, and mase bekhululekile bayokhululeka impela, and lelo qiniso nguJesu Kristu. Ake siyibambe la today, so phinde siyiqhube futhi ngomusa kaNkulunkulu. Igama lami ngoMduduzi ngakwaShabangu. uNkulunkulu akubusise wena nomndeni wakho. Ucela nje uyishare le message nakwabanye, because abantu ba trapped emasontweni, abantu ba trapped kwizinto eziningi. And angizange ngize ngikhulume ngamasonto today, because even namasonto kwawona khona abantu nje ababuswa amasonto. Akumelanga ngabe sibuswa amasonto ukuthi isonto elithile lingcono kunelithile. Bekumele ngabe sisembusweni, siphile embusweni. Akumelanga ngabe sibuswa abafundisi ukuthi lo powerful kunomunye. Bekumele ngabe nje siphila nje embusweni, sinenkosi eyodwa ogama layo linguJesu Kristu. Sihlane kwivideo elandelayo. uNkulunkulu emuhle anibusise. Amen.